Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesitezo zakho wala eMzansi, ungakhohlwa imbuyelo ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. Kwi-video yethu namhlanje ubuyele ngikuphathele ku double trend kakhulu einkundleni zokuxhumana. Kunodaba ke oselivelile ukuthi Silo King Misuzulu usephuthunyiswa esibhedlela saseSwatini emva kokuthi ke kusolakala ukuthi udliswe ushevu. Bathe mabeveza abendaba baveza ukuthi Silo sibe nokugula nokungazizwa kahle nokubabuthakathaka baseke besiphuthumisa esibhedlela saseSwatini. Lokhu kwenza emva kokuthi kushone induna adizwana kakhulu neSilo naye kwareportwa ukuthi ke yadliswa ushevu kulezi insuku esiphuma kuzona. Ihhovisi likaNduna Nkulu kaZulu umntwana wakaphinda ngene babeke sebekhipha istatement besho ukuthi Silo nje manje siyalulama esibhedlela saseSwatini. Lezi ndaba yithusa abantu abaningi especially indaba ethinta induna uXaba adisondele nakhulu naso iSilo King Misuzulu okureportwe ukuthi nayo idlulileke emhlabeni ngenxa yokuthi idliswe ushevu. Nakho futhi kuphinda kuvela ezinye indaba ukuthi iSilo naso kazizwa kahle sizizwa sibuthakathaka asikho kahle so basiphuthumise khona ke esibhedlela saseSwatini. Zinjalo ke indaba mbukeli sinethemba ukuthi iSilo sosheshe silulame kodwa ngizokubuya ngizoku-update amakhona engikutholayo. Cethu ungakhohlwa imbukeli ukuthi usubscribe and futhi ulike le video ayingithi ke nje danke ngiyibongela.